La ku Ward 64 ngiyakhona njengamanje kunabantu abahlala lapha emathuneni. Indlu yomuntu isethuneni, i-headboard yakhe i-tombstone. Siyakhona manje naleli thimba. Awudlulise, angazi noma ngabe si-desperate, kodwa ubuntu ke manje asakhulumi ngokuthi indawo yokuhlala yona angeke size sikwazi ukuthi singakha emathuneni emthombeni noma ngabe kuthiwani, kodwa ke angishiye kuwena. Ukuze uma kuthiwa umuntu seyobeka, uyobeka endaweni yakhe yokuphumula. Kukhulunywa ngomzimba, kukhulunywa ngomphefumulo. Indawo engathintwa-ke nje kwisintu nase-Afrika indaba yamathuna. Noma kuthiwa kubheda kangakanani, akekho umuntu okavunyelwe. Uyazi ukuthi abantu abalaba kufanele bakwazi bangaphazamiseki. Siyafisa ukuthi sibanxenxe abantu bakithi ukuthi ungenani basane bazame yonke indlela. Umkhandlu waseThekwini uyazikhandla, kodwa akekho umuntu ongasenza i-tombstone. Uyobona ukuthi lapho kusuke kubhala ukuthi umuntu wazalwa ngosuku oluthile, wadlula emhlabeni ngosuku oluthile. Awukwazi ukusaphila ulala endaweni enjalo, uhlala eduze kwendawo enjalo. Iyasiphazamisa ngokwesintu, iyasiphazamisa spiritual, iyasiphazamisa nje nakwi-development. So siyafisa basuke endaweni enjalo, kodwa ngiyajabula ukuthi nizokwazi ukubabona. Uhlelo lwakhona sizoluqeda nakhona, so kodwa akufanele lenzeke noma kuthiwa sekwenzakaleni, asivumi ukuthi ayenzeke. Kuthiwa uthe yini le ndawo? I-Coolmore? Coolmore Human Settlement. Human Settlement. Informal Coolmore settlement. Informal Settlements, yes. I-Yellowwood Park ila ngenhla. Ila ngaphezulu Yellowwood Park, yes. Bafola under Ward 64. Oh, okay. Yes. Bafola under, bafuna under Ward 64. I-human settlements le yakhiwe endaweni, yabona nje nayi tombstone, yabo. Hawu. Ilo leli, yeah. Mana. Yeah, ilo leli phela. Yeah. Nanka. Tombstone. Ilo lawo. Yeah. Yeah, ilona ithuna leli. Yeah. Nanka amanye lapha. La ukhona lihle khona phakathi. Hawu. Yeah. Also. Hawu. So yeah. So sizo Ufuna ukubona kusekhona. Ah, kukhona. Ufuna ukubona kahle ngapha. Sekuze kwafakwa i-structure, kwakhiwe la, kwakhokwe. Yeah. Elinye lelo phekwalo lelo. Amathuna. Ilona nongalo lelo. Oh, Naidu lo. Yeah, njengoba kade ngisho ukuthi awubumdabu basendiya. Awubumdabu basendiya. Yeah, uBK Naidu. Yiwo lawo. Oh, nje siwashe iwashing nje. Ah, yiwo lawo. Sine kunalutho. Yeah. Normal. Yiwo lawo. Yeah, nangu. Uchethi lo. Yeah, uChetty lo. Ulashman, Ulashman. Yeah. Yiwo nje lawo. 1935 hey. 1941. Ayiqala ke le. Nali yalibo? Nali, nali. Nali yalibo? Okay. Yeah. Yini lo sikhombisa? Ithuna nali nje. Okay. No, intombazane yayilapha yawuyigqibe ngokwenle inkukhu umfana lapha. Uthi hayi umfana, indoda endala yakwaZuma ngala enseleni noma kephi ngala kule ndawo zakoMandeni. Yeah, ngalo wakanhleko lo mjida lo. Yeah. Na 64 naso. Yes. Ngithi yabo inkampani kaSimende nayi la ngemuva sidlule kuyona. Yeah, kwa NPC. Freeway la phezulu. U-N2, yes. Yellow Park nayi la phezulu. Hey, hey, hey. Akaze ngizwe. Yabona ke le. Hey, Yabona ke ngalo. le. Akaze ngizwe. Hawu. Yebo, sixakekile. Yeah. Ah, ibandla. Okay. Niyaphila bafowethu? Hayi, sikhona. Angithi uyabona? Iyazisho nje. Iyazisho nje nongalo. Siyayazi phela indunduma ngithi. Siyayazi. Hey, singahambini kakhulu, sesigcine sesiduka nathi mase siphuma la ngapha. Kodwa hayi, sizoyibamba. Ngiyaphila mfowethu. Sibona lesimo. Na uhlala la nawe lokhuzu? Uhlala kuphi ekhaya? Ekhaya kuse-Eastern Cape. Ufike nini la? Ukuhlala lana, eyi, angeke ngikwazi ukuyibala iminyaka, sengineminyaka. Suneminyaka. Ngisho ukuthi uhlela not eThekwini, uhleli kule ndawo. Ngisho ngihleli kule ndawo. Ni ufike kubantu bokuqala abafikela noma ufike sekunabantu abahlalayo? Noma ngifike kunabantu abahlalayo, kodwa the most yabantu ifikele kumina. Bafikele kuwena. Lana kuthiwa kunamathuna la, nami sengike ngabona. Nakhetha kanjani ukuthi nivele nithi sizohlala la? Njengoba sengishilo ukuthi kwakunabantu ababevele behlala, nathi ke safike sa Nafena. sashutheka sahlala. Awethukanga ngosuku lokuqala ukuthi kanti kuhlala emathuneni? Ungethuki, ngeke ungethuki ba. Uzokwethuka kodwa ngenxa yesimo uzo uzogcina usuncenga khona la. Isiphi lesimo esicindezela ukuthi iy'ndawo zingekho ngoba azikho iy'ndawo kodwa ukhetha ukuyohlala ngasemathuneni? Yingoba ngabona ithuba lokuhlala emathuneni. Emathuneni njengoba ngafika kuhlaliwe. Kuhlala emathuneni. Luthini uhlelo lwenu manihleli nje? Niyayibona nisuka la emathuneni noma nifuna ukususwa emathuneni noma nje hayi sihleli hleli, luthini uhlelo lwenu? Siyahalela ukusuka. Yes. Futhi kakhulu uma ikhona indlela ngoba akekho umuntu okujabulelayo ukuhlala emathuneni, futhi nabanye abanikazi bamathuna noma bethule nje mhlawumbe abathandi. Hayi ukuthi mhlawumbe abathandi. Wena phela umuntu wakini uma elele la kuthiwa rest in peace, wena ufika uzohlala phezu kwakhe. Mana-ke utohoza kuphi? Ndawo. Ekhaya uthe kuse Eastern Cape. Yeah. Kuphi ne Eastern Cape? eMthatha. Yiphi, imuphi umehluko owenziwa impilo ewenzeka empilweni yakho ngokuhlala la nokuba uyohlala eMthatha? Ngoba zombili lezi indawo awutohozi kuzona. La bengisebenza ukushiya ukuthi njengamanje ngisaphelele itoho. Ubutohoza phi? La bengisebenzele i-EPWP. Eh? I-EPWP. Oh. So ngisweke njengabanye laba abantu. Yes, yes. Kodwa ubona kungcono ukuthi kunokuhlala emathuneni uhlale eMthatha ekhaya, ikuphi okungcono? Okungcono ukuzikhangelela amatoho edolobheni elithe ukuba likhulu, ngoba kulaa ndawo yaseMthatha asinawo amafema, yabo, and iy'ngane zami akekho umuntu ongazondla uma kungathiwa mina ngiyohlala ekhaya njengamanje. Yabo. Zikhona ingane osuyizalelela noma ufike nazo? Zikhona baba. Mhlambe endalini neminyaka emingaki wayitholela la emathuneni? Years. Wayitholela la emathuneni. Kanti zikhona nezinye esezaqeda O-matric. Zizalelwe la? Zizalelwe la. Emathuneni. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Sise Africa, okuyi South Africa. SikwaZulu seThekwini. Ma uhamba la ngo N2, N2 lo, u N2 lo uzokufikisa eMthatha, u N2 lo. Ungakususa eMelo, usuke eMelo eMpumalanga, ila ohlangana khona ne N17, ukuthatha ukufaka eMthatha, udlule eMthatha uyokufaka eWestern Cape. Iwona u-N2 lo. La phezulu NPC usimende, inkampani yakho usimende la. La kune Yellow Park la okuhlala khona abantu abancoba ngcono, noma bengadleli kaPondo kodwa bakhona abadleli kaPondo. Bese siba nale ndawo noma singasalikhumbuli igama lamathuna ukuthi kwakuthiwa yini lamathuna, nani banginisabona. Hayi, angilibonanga kodwa ngiyacabanga ukuthi i-Courtmore what what. U-Courtmore Road la, Courtmore Squatter Camp. Yeah. O Courtmore Graveyard, okusho ukuthi ke umuntu wayekade encwabela njengamanje usenkingeni ukuthi ngeke salibona nje ithuna lakhe, ngisho bekuthiwa ufuna ukuzokwenza luphi usiko, ngoba manje sihleli sizakhamuzi. Siyaqala ke lokhu siyakweshwama. Siyabonga bafowethu ukuthi nisivezele, nisivezela kahle, kanti no MEC ube khona naye, inhloko yomnyango ikhona, sizobuka kanye kanye sibabaze, ngoba into yokuqala before sikhulume ngezindlu sikhulume iqiniso, ayikho le into yokuqala. Funa sikhulume iqiniso ukuthi ayikho, noma singahlupheka kanjani angeke uyohlala ethuneni. Ethuneni indawo yabantu asebephumula, okufuna bephumule ngokuthula. Kungcono kungathiwa impela sivaleke, angani noma sihlale emgwaqweni la singahlala khona, kodwa nje emathuneni mina I for one angiboni ngampela. Hloko omnyango, ake sikhulume nawe. Nangu umfowethu uthi yena usuke e-Eastern Cape, futhi uyachaza ukuthi umsebenzi, hayi ngoba kunomsebenzi ospecial awuzelela, akatohozi amathuba kuthiwa awekho eMthatha. Kodwa hloko yomnyango, sikubambe la, sila nawe, lokhu ibambe la. No, asibingelele nongalo, sibingelele ubuholi bendawo, sibingelele umphakathi. Nise nithela kuse Courtmore. Yeah, Courtmore. Courtmore informal settlement. Kwakuyi Courtmore graveyard kuqala, sase ya convertwa. Okay, khona uCourtmore Road, bese kuba uCourtmore graveyard, sekuwuCourtmore squatter camp ngaphezulu kwe graveyard. Nongalo nomphakathi, angiqale ngokuthi ngiyashokheka ukubona lokho engikubonayo. Ngiyazi ukuthi Kwisifundazwe sakithi sinomsebenzi wokuqeda imijondolo. Yes. Siyazi ukuthi kunabantu abahleli ezindaweni ukuthi makune disaster bakhe imijondolo yabo ngasemfuleni. Yes. Bengithi silwa naleso simo leso. Yes. Bengingazi-ke ukuthi kunabantu abakhe phezu kwamathuna, ithuna lisendlini, i-headboard, i-tombstone. Ngiyaqala ke nqa ukubona lokhu. Mina ngikhule emakhaya sifundiswa ukuthi awuhambi phezu kwethuna, kwakuthiwa uzomila amathumba. Yes. Ngoba kwakwenza ethi usabe. Noma kuthiwa uzodabuka inyawo. Yes. Yes. Yeah. Yes. Ngiyaqala ukubona lokho engikubonayo, kuyangethusa. Ngicabanga ukuthi emsebenzini esiwenzayo siqale uhlelo lokuthi nakuba sinayo information yokuthi eKZN sinemjondolo engaphezulu ka-930 eKZN, bese kuthi e-more than 700 yayo iseThekwini municipality. Njengamanje ke besinohlelo esiqalayo le ucwaningo noma i-research, sifuna ukubuka ukuthi njengoba sinale mjondolo engaka eKZN, sisenza ucwaningo oluthi mingaki le mjondolo. Mase sithole le mjondolo emingaki, sifuna ukuthola ukuthi thina uma sakha indlu, njengoba sakha u-40 square meter, sidinga isite engakanani. Khona sizobona ukuthi uma uthatha yonke le mjondolo esinayo eKZN udinga umhlaba ongakanani. Singathi nje sidinga umhlaba, sifuna ukusho sithi sidinga ama-hectares angaka uma sithi sinenhloso yokuqeda imjondolo eKZN. Number 2, sifuna ukuthi sibone ukuthi njengoba indlu njengamanje indlu yomxhaso njengamanje i-between 183,000 up to 220,000, kudepend ukuthi uyakha kuphi, yabo. Sifuna ukuthi ke sibone ukuthi mase sazi ukuthi umhlaba esudingayo ungaka, sidinga imali engakanani ukuthenga umhlaba ukuze sakhele abantu abahlala emjondolo, sidinga malini ukuthi sakhe izindlu. Sikulo mkhankaso okwenza ucwaningo onjalo. Kodwa ke sifuna ukusho nongalo ukuthi ikhona into esikholelwayo yokuthi njengoba uhulumeni wakithi unenhloso ngqangi ezintathu. Okokuqala, uthi ufuna ukukhulisa umnotho ohlomulisa wonke umuntu nokwakha amathuba emisebenzi. Number 2, uhulumeni wakithi uthi ufuna ukuqeda isimo sendlala abese enza izimo zokuphila zibe ngcono. Okwesithathu, uthi uhulumeni wakithi ufuna ukwakha uhulumeni okwaziyo ukwenza izinto nohulumeni ongenayo i-corruption, o-ethical. Now ngifuna ukungena kule yokuqala ke, ukuthi sifuna ukwakha uhulumeni okhulisa umnotho wakhe namathuba emisebenzi. Nginayo into ethi into eyenza sibe nale mjondolo engaka kakhulu, enye yazo ukuthi abantu bakithi beza emadolobheni njengoba ubaba kadesho, ngoba bezitshela ukuthi yila ekuzoba khona namathuba emisebenzi. So ke thina ke njengomnyango sifuna ukuqinisa kakhulu kunohlelo esilakhayo, izinto esizibiza nge-social housing, ezinye sizibiza nge-community residential unit, okusho ukuthi izindlu zokuqashisa lezo, ngoba abanye balabantu banazo izindlu emakhaya, uhulumeni usebakhela izindlu, kodwa bayazishiya lezo zindlu beze emjondolo ngenhloso ukuthi bafuna amathuba emisebenzi. Sifuna ukuqinisa kakhulu ukuthi sakhe i-rental stock ukuze labantu, uma uhulumeni siphumelela njengohulumeni ukwakha lamathuba emisebenzi, uma bethola amathuba emisebenzi bakwazi ukuqasha ezindaweni ezihloniphekile ukuze bangakhi imijondolo. So ke siphezulu kwalowo mkhankaso. Kodwa ke ngifuna ukusho ke nongalo ukuthi ngoba umkhankaso wethu uyothatha isikhathi eside, uma ubuka inkinga esibhekene nayo, sifuna ukuwukhuza ke lo mhlola. Sikhuze nje, sibabaze ukuthi noma ngathiwa sihlupheke kanjani, kodwa sikwazi ukwakha emathuneni. Amathuna ayahlonishwa. Ngicabanga ukuthi ke ngoba sengizibonele, sizobuya sizokwenza umbiko naku-MEC, nakumhlonishwa u-MEC, mhlonishwa umeya weTheku, bese kuba municipal manager waseThekwini, sixoxe lo daba ukuthi nakuba sinenkinga yomhlaba, sinenkinga lezi esinazo, ezinye zezinto efuna sizixoxe lezi ukuthi singadila kanjani nale nkinga ukuthi sinabantu abakhe imijondolo phezulu kwamathuna. Enye yenkinga leyo kungafanele sithule ngayo, siyababaza nje, sibabaza umhlola. Sinethemba lokuthi ngelinye ilanga uhulumeni wakithi uzokwazi ukuthi umnotho ukhule ngendlela esifisa ngayo, sikwazi ukwakha amathuba emisebenzi ukuze abantu bakithi bakwazi ukusebenza, bazakhele izindlu noma berenta, barente ezindaweni ezi-decent ezakhiwe uhulumeni ukuze siyiqede imijondolo, ngoba sinenhloso yokuqeda imijondolo. Inhloko yomnyango lo ubaba uMbili kwi-province uyena ke obhekene nalesimo njengoba esho naye uyakweshwama nami ngiyakweshwama besingaze sibone. Sibonge nje mfowethu ukuthi ke sithi sihamba ngokunye bese uyasidonsa uthi hayi mfowethu ake sizobheka la, ayikho bafowethu nodadewethu, lena ayikho. Mina ngizoshela okugcina, awukwazi ukuthi ungathi uvuka ethuneni uthi uyofesa uyofuna amathuba omsebenzi, inhlahla uzoyithathaphi? Hayi bafuthu ngeke. Inhla sesikhuluma nge makuthiwa khona into ekuthiwa inhlahla, izohlala kanjani inhlahla wena ulele phezu kwethuna? Uvuke lapho uthi uyokhompyutha noma uyoncintisana nabantu abafaka ama-CV abaqhamuka emakhaya, noma ngabe alikho decent noma uqhamuka emjondolo, kodwa lo mjondolo uyimele. Hayi osethuneni, hayi bafuthu singayicindezeli thina. Uyabona ke la sizicindezela thina, angikhathali noma singathini, thina sicindezelana. Awukwazi ukuthi singabheka noma yini la singahlala khona, kodwa emathuneni mina hayi ngeke. Ithuna liyahlonishwa. Nawe nje uma ungathiwa nje kini khona umuntu uyafika kini owakhe emathuneni akini, ungathini wena? Nakho-ke kodwa wena uhleli kini ekhaya nanguya-ke nakho-ke nakho-ke siyabona nakho-ke uma ungafika ekhaya kunomuntu owakhe ethuneni lakini ungenza njani? Ngingalwa naye. Ungalwa naye? Ngibuze ukuthi ufike kanjani, bekwenzekeni ize efike la. Ngithi la. Ikithi la. Ungalunqamula ingalo. Konke engenakho kuma ukuthi ngifuna ukwenza ngenzi akwenzeki. Yes. Kanti enye into wena Kungaphela. Msweli Yes. uma ngabe nje sizothi Mana before sifika wena uhleli kuphi la? Na uhleli ama Mina emjondolo. Khona la emathuneni. Kanti Unama ungalwa ma ufika ekhaya behlele ethuneni lakini kodwa wena uhlele emathuneni la. Awabantu. Laphiya. Angiwazi. Laphiya. Ngafica kuhleliwe. Nami ngifuna impilo ngize eThekwini ngemali. Laphiya. Imali. Laphiya. Ngizohlanganisa impilo yami nemindeni yami. Emathuneni abantu. Kumanje akekho ongaziyo mina ukuthi impilo yami ephilwa yimina. Kodwa ngiphilisana noma ubani la ngaphakathi. Ngificela kuhleliwe. Ngafika nami ngahlala. Nga-understanda futhi oh kuyenzeka ngaphila. Ngiyaphila namanje. Mina bhuti base khombisa wami ngihlala ney'ngane zami nanginamfazi mina. Ngihlala nabantu abami ney'ngane zami nabazukulu. Anginamanga nababa kodwa ngingaka. Siyabonga Ngokuthi kakhulu. ngifike la kufika khona empilweni okuphilwa kuyona nami ngafike ngaphila nabantu abaphilayo. Bayaphila abantu, akekho umuntu ongangazi lami nemjondolo kodwa akekho umuntu ongazela ububi, ngazela ukuthi ngiyaphila. Siyabonga kakhulu qhawe lakithi. Nanti iqhawe belibeka nalo. Beka qhawe lakithi. Ngiyafuna mina into sizwe sonke ukuthi ithini inkulumo. Mfowethu, sithathe usibeke. Hayi wena bhuti Msweli, bengithi nje ngifuna ukuthi ngike ngikubeke, ngiyajabula ukuthi namhlanje uze wathola ithuba lokuthi uyazi la ekhaya. Empeleni le ndawo ineminyaka engaphezu kwe-35. Zonke lezi ngane ezizalelwe la ozibonayo zila. Uyabo. Thina thina ukuqala kwethu ukufika khona besiyizingane nathi. But ngoba isimo uma ngabe ngikutshela ukuthi abokuqala bathola i-demarcation ngo-2002 4 24 lapho nje akuzange kuze kuhambe ngokweqiniso ngoba abantu ababekhona lapho izinto bayinikeza abantu ababevele behlala emajaldini. Saxakeka ukuthi labantu akade benza i-profiling la kwenzeka kanjani uma ngabe kusasela abazali ney'ngane ezisakhula njengoba uzwe into yokuliya sithi zonke lezi ngane la bazelwe la. So kunesimo kwathina esithola ukuthi singaphezu kwamandla ethu, ngeke ukuthi uzokhipha abantu ukuthi asiyoqala phansi silwe sibafake kwenye indawo engewona amathuna nawo kuzobe sekuqala phansi ini ukuthi kuchitheke igazi oba nohulumeni ngeke aza kuthanda uzothumela amaphoyisa sesiqala phansi silimaza abantu kugcine sekuyinhlekelele. Kodwa nje lokho okushoyo sonke siyakwazi ukuthi akubusisekile ukuhlala emathuneni, kodwa ngesimo esithuka sibhekene naso manje ngoba nathi sesikhulile sesamadoda siyakwazi ukuzilwela. Siyazama esikuzamayo kodwa-ke kuyabhuntsha. Kodwa ngoba namhlanje usufikile nawe uminister siyabonga. Ocomrade-ke sijwayele ukubabona bayasazi isimo sethu, siyabonga umfowethu ukuthi ukwazi ukuthi azokuletha la. Menginganikhombisa enye indawo ngale la, sinendawo la ehlala amanzi mengabe kunethile, imizi imbozwa amanzi kanje. Enginganikhombisa le nkampani yakhe la, silwe kakhulu silwa nayo, isivale la bekuhamba khona-ke lawo manzi-ke manje, okukuthi menginganetha kusuka namhlanje kuya kusasa, okusho yonke le mizi la nabantu abala indaba yabo ayikho. Na amakhontena abankankile asuka lapha manje adrayatha konke lokho kuyi-risk ey'mpilweni zethu, but Mana-ke uselapho, ngiyaxolisa, usho ukuthi uma ngathiwa kuna izulu, imvula enkulu, Hawu. senivalele ngeniphume? Awu, ngeke kuphume muntu. Ngeke kuphume muntu la? Asilali uma ngabe kuthi linenkomba zokunetha. Sine-task nje ukuthi thina sesikhulile sihlalela ukugada ukuthi imvula isingakanani. Uma ngabe sibona ukuthi siyeza, siyabasusa abantu abangenzansi, sihlalele ngandawonye. So nje siphila leyo mpilo nje, Msweli. Siyabonga kakhulu okwamanje, mfowethu, siyabonga. Africa my continent, Africa my home. Se-Afrika into ebesikhubazeke KZN, abantu bayazi, sibeshawe GBV nokubulalana nje kwabantu, sishawe zikhukhula, sishawe zingozi, yonke into ibuzwa la eKZN. Mawufuna nje ukukhuluma izinto ezimbi, zibuzwa la. Mthombeni, ikhukhula ka 2022, ikhukhula ka 2025 isahlela emahlombe akho. Namhlanje sila empilo ade silapha eMontclair, ibhilidi leli nilithengile, kwenzeka ukuthi elizoba yi-temporary zindlu, ukuthi makwenzeka isimo njengalesi abantu behlale khona. Awusithathe nje through abantu besuka la sebela abantu, nangu udadewethu uyayikhulumela, nje uyayikhulumela ukuthi cha, bajabule, bahleli kahle. Nalapha sibonile leli bhilidi, siyeza ukuthi ke akunganikeza nje umuntu leli bhilidi, ngithenga malini, elokwenzani, bese singena umbuzo wokugcina noma mhlambe i-advice ozosinika yokugcina. Asibonge kakhulu, Nongalo, ngokusinikeza leli thuba. Sibingelela inkosazane le uNtomkhona wakaMhlongo, ozalwa umama uMagcabashe lo wadlula emhlabeni uma kwenzeka iy'khukhula. Uyeminye yemindeni kade se-Bayside esayithatha sayise Bayside. Ngicabanga ukuthi-ke udaba laseMontclair Lodge silithengile ku-Transnet ngo-33 million. Inhloso ngqangi yakhulu yaleya bhilidi besiba ney'nkinga zama-temporary residential unit nama-emergency unit, ukuthi kufanele silokhu sihamba sikhosele ey'ndaweni ey'hlukene. Njengamanje uhulumeni uma isiphelele kungakwazi ukuhlala abantu abawu-400, eyobe seyiphelile ngoDisemba, ukuze sazi uma khona isikhukhula siyobabeka lapha abantu bese simakhe.